Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kule channel yami amabhabheli i-Radio Inkezi. Lami igama ngiphezu Ntuthu Makhumalo bathi ilazi bona makhumete. Ngala kwethu-ke mangabe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela zisho subscriber, wakhohlwa ukukhomenta nokulike nokungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ingane zakwethu-ke sokuquba umsindo ey'nkundleni zokuxhumana kukhala laphana nge-albhamu yensizwa okanye ngesingili yensizwa uGatsheni uMfokandlovu. Uzokhumbula ukuthi kunengoma ephumile usukwini lanamhlanje eyakhe laphana uGatsheni uMfokandlovu esihloko sithi Siyehla. Ngibese ngibona laphana-ke ngizinika isikhathi ngilandele impela, ngibone amaphosti akade ntaza ku-Facebook akhuluma ngokuthi uGatsheni engathi ukopishe umsebenzi womunye omaskandi laphana unguDlubheke kwi-albhamu ayikhipha ngo-2015 kuManguni Amahle isihloko sithi Siyehla. Kule albhamu kaDlubheke isithombe laphana esisithi cover njengoba usibona ngisifunde ngaze ngasithola laphana-ke ufakile laphana umsebenzi laphana ikhwantamu ekhona noGatsheni naye ebonakala impela afake ikhwantamu-ke laphana kwayikhipha ngayo izithupha zikaDisemba. Ngazi-ke ukuthi mhlambe kuzothini okwakho ukuphawula, kodwa-ke ngisafisa ukuzwa kuwe mina ukuthi kuthini okwakho ukuphawula. Hamba ufike useshe ingoma kaGatsheni uyizwe, bese usesha Amanguni Amahle uyizwe khona mhlampe ukuthi wena kuthini okwakuphawula, ngoba ngibona mina laphana umsebenzi ufana laphana ukuthi sithi cover iyafana kanjalo futhi nesihloko se-albhamu siyazifanela. Kodwa-ke lolu daba ngilishela kuwena ngizolwakho uvo ngalolu daba.